uSenkingeni owenqama yethu madoda, inqama yethu iyanqumuza, inqama yethu iyanqumuza, inqama yethu laviyo yoyo. Ngane zakwethu, awusuku lakho lokuqala ngicela subscribe, share, phinde comment ekhulu nakho konke ukuthi subscribe. Mangabe subscribe ayikho imali yakho ehambayo, kodwa-ke kunokuba wena oqala uthole umyalezo mangabe sifaka ividiyo ehamba phambili. Kanti-ke owenqama yethu laphana usethole ithuba lokuthathelwa ingoma yakhe, kuthiwa-ke izofeature abantu abaningi. Kanti-ke uduma kahle laphana uzobe edlala khona ngepeni, umnikezi uzobe edlala ngawo-ke ama-backing, izobe irekhodwe lapha eBazuka. Angisakhumbuli kahle, kodwa-ke kusho insizwa le yakambeje, insizwa le ethatha izinto ngenkani noma ejwayele nje ukukhuluma izinto ngenkani. Kanza kwethu mina ngithanda kakhulu, angifisi ukuthi-ke ngilokhu ngikubambezela, kodwa ngifisa ukuthi ngikubonise wona umbukiso bhanyabhanya lapho khona insizwa eshithi khona-ke izothatha ingoma yayo inqama yethu laphana. Kanti uzokhumbula ukuthi umculi wenqama yethu uyena-ke i-Celebrity Elisha laphana-ke elike lakhipha ingoma yatrenda kakhulu, yatrenda kubo bonke abaculi okubukeka bekuyihlaya, kodwa-ke ibe isithola nethuba lokujeka, igcine ithola ithuba lokwaziwa ngendlela eyisimanga. Kanti le ngoma igcina icula ingoma ethi banqumuza inqama yethu nethi laviyo yo, irekhodwe uyena-ke uGezani laphana-ke. Uzokhumbula ukuthi zibe ningi iy'nkulumo ezifikile nezakhe ungizwe zibe seyiqhamuka-ke egxeka ukuthi-ke oGezani sube mane bethathi nje imali ayikho into abayenzayo. Njengamanje le nto yokuthi berekhode inqama yethu bekumele beyijikise. Ngana kwethu mina ngifisa ukwanda kakhulu, kodwa-ke umfo kambeje nangokushiya naye bayingqubuza inqama yethu. Leyo ngoma ngifuna ukuyilungisela, ngiyoyikhipha lapha emabhozeni, ngiproduce ongiga bese ngiyilida nojive, umnikezwe ngibhekele bese ku-CD cover kushutha uquality, bese siginqidlala umuntu wenze udumahle bese eyibhala ngobuciko lobaka, bese ngifeatureisha uLuve esho kamnandi ethi ye bayingqubuza inqama yethu, ye bayingqubuza inqama yethu, bese iyeke uculwa yikati bayingqubuza inqama yethu. Hayi ayikho lo zonke ingoma osazoyiqopha wena yezami, nongayicabanga uzoyithatha ngiyilungise ngiqala.